nibikeleleke babukele emakhaya nibikelela phansi kohlelo lethu ungijazisele babukele emakhaya nibikelelelana ingwe ehle ezinye ingwe babukele emakhaya namhlanje ke la sibhalelwe uma athi sicela sihambeni nabo siyene ku-baby ma wakho mfowethu ninjani boma ngicela ke nike ningichazele ukuthi ke kwenzakalani siyaphi kuyokwenzakalani noma ungachaza ma inkinga lapha sibhalele lana ngoba sinenkinga kandodakazi wami owathandana nomfana wami mawengane manje nginobuhlungu ngoba umzukulu wami angisamtholi. Ndodaka kuyafana nokuthi indodakazi wakho ngoba uzwana nengane. Manje umzukulu wami angisamtholi sengize ngibhalela uhlelo ngoba nginesifiso sokuthi ngikwazi ukuthola umzukulu wami ngoba besimfakela imali uma edingakala kodwa manje umzukulu sengithola ukuthi angisakwazi umthola nalahleli khona ngiyabona ukuthi nempatho ayikho umzukulu wami uzokhulela endaweni engekho la. Isifiso sami ukuthi ngithola umzukulu wami. Kubuhlungu kakhulu ngomzukulu wami kubuhlungu. Ukumsupport yena nomsupport. Ngiyamsupport. Angene empini zabo ngoba banezimpi zabo. Lezi mina engafuni ukuthi kuyingene. Njengomzali ngifuna ukuqoqa amathunga ami balezi. Okay, ayikho inkinga ake sinikeleni khona ke siyozo ukuthi usisi uzothi bangibili ya Sechaza sicela ukuthi singene ukuze sichaze ukuthi kwenzakalani. Mangiqangazi senze njani izinto kule TV nje kwenze njani? Isizwe ngakho Selingani yakho? Yimubhuda umazi. Ngiyamazi. Sicela singene ukuthi phakathi. Hlala. Sicela siboleke into ozokuhlala la. Masalah kan. Sisinjani? Siyaphila phela. Yazi khona ngicela uqale ngithule mina ngingwenya ezinye ngihamba nanamba uma nomfethu isibhalelile ukuyazisola ukuthi bacela sibasize size nabo la kuwena ngoba bake bazama ukuthi bakhulumisane nani nomndeni wakho nawe so ukuthi kwagcineke ongaphezulu azange sifunde into konke kodwa ke ngicela ukuthi achaze umfethu ukuthi size ngani ngicela ukuhlehlele mfethu ya ukubize ngakho la ukuthi ngihambe nomama ukuthi sizocela ingane. Ngicela yini? Ngihlala Le ungayazi ukuthi yadla. Uwangisuke phela ngoba khona ukuthi ingane ngiyayisa esikhotheni nje. Uzwe ukuthi lana nosikhotheni ungayazi ukuthi yayi. Iziyahlala nosikhotheni ukuphula nje. Imake mfethu ngicela uyiqale ekuqaleni indaba ukuthi kwenzakalani. Ungichazele ukuthi usisi lo ubani kwenzakala yabo nje uchaza ukuthi usisi lo kanje. Lona ukuthi usisi akhona ngithandana naye. Okay, now nani? Yes, asithandana. Anisathandana. Asathandana manje naye. Okay. Manje into engizeyilana uzocela ingane yami. Okay. Yeah, uzocela ingane yami. Emva lokho ngoba ngamtshela ngicela ingane yami wangafuni.
awuphezulu kwamanga ngazokutshena iolidi endlini mengitshena iolidi ngathi uthi sihambe nami namhlanje sikwazile ukufika la ngizocela ingane yami ngoba bese ngigibele ekhanda esehleni indoda yakhe manje ke ngikubonayo ukuthi yena lo ulala nendoda yakhe la ibhemayo yonke into lekwenza yonke into manje ingane ifundani lapho manje lokho ngizele khona uLetu zocela ingane yami. Okay ma nje sikhuluma nomuntu omdala ufana kuyikona lokho akushona. Yebo kunjalo. Okay njalo impela ngoba okungithusa kakhulu phela umzukulu wami mangingaphosisi naye uma wakho uyazi bengiye ngifakele ingane imali angifonele athi gogo nangu uaphila unomkhuhlane ngisukumele phezulu ngoba ngiyamazi ufana wami usemncane futhi usafunda isikole ngithathe lawo mandla enginawo ngikufakele imali akunjalo usisa akafundi yena hayo ayangifuni ukuthi kahle kwakwenzakalani lapha ngangaphambi kokuyela esikole kuthi umdala mina yebo hayi ungaqhubeka ma osokungithusa kakhulu ikho lokho sesikuza ukuthi umzukulu wami uhlele esimeni sikanjani ebeni umzukulu thina samkhokhela sinelungelo samhlawule ekhaya kini naze nasifuna ngisho imali engango 10,000 wembuzo okugeza igceke kodwa nibe nithi nisindisiwe. Mina ngiyazi ke lo mali shina nimkhokhela lana nimkhokhela khona ngikaze ngitshene ngaleyo mali abazali bakho kanjani waphela angithi wena uhamba ukhuluma nomuntu ongahlali ningane ushiye mina engihlala ningane abazali bakho phela abazali bakho kumele aqale kummeze uhamba yokukhuluma ingane imake sisi kahle nje isiZulu sithi yebo ingane wena kini ingane so umama ayikho into azoyikhuluma nawe kumele umama ayokhuluma nabazali bakhe mana ke futhi uzozayokhuluma nabazali ubaze njani abazali shiya mina kumele ngimkhombise abazali kanjani ngithi umfowethu lo bekuyibenzwana yebo nakhulelisana yebo so umama uye kubazali bahamba bafike bani wena uzange ubizwe in the time umama beyokhokha angibizwanga ngakho ngayazi leyo ukuthi yena wakhokha ingakho ngibuza ukuthi bazofuna yiphi ingane la ngayazi nanokuthi yahle mfowethu nangu sisi ethi awuyazi nokuthi yahle ngiyakufakela nje imali ngifakela kuphi angizwa idlana lendoda yakhe hayi bontombazane le mali osuku ngifonela kanti isuke yami wena ukhuluma ngengane shindo demovu ukhulume ngengane le mali ke mina nidla noba uthu nje thula mfana wami le mali osuku ngifonela uthi umzukulu uyagula anti bisuke yaphi lo mali imali okusho ukuthi bungiqambela amanga wena usathapi isipindi sokuthi ufonele umama esakhe ungafonele umuntu enenza naye yebo naniyenza nomama iningane cha ngangiyenza naye lo pho manje isathu sokuthi ngingamfoneli lona uhleze ethi akanalutho wangikutshena ukuthi angikhulume noma wakhe uyena owakunika iaccess yokuthi hamba ukhuluma noma wakhe yebo njengamanje ke sengifikile ngoba ngiyeza umzulu wami uthi akahleli kahle mina endabeni yenu nobabili angingeni la nokuqalana kweni ngoba vele ubuke ungaphekwa ungaphambi kwakhe ukuthi nanihlangene kanjani mina sengicela igazi lami lele ngahamba ngolikhokhela ngahamba ngayohlawula wena uzobhekana nabazali bakho mina sengicela ukuthatha umzukulu wami kayophila lakho liphilele lithole yimi for 9 months yebo leli nami ngilifakela imali mawungifonela angilwi nawe mawufuna imali angithi ulifakela nini lelo gazi lakho imali usuku ungifonela nini ngoba ngikufakela imali uyenza lo mali njalo imali uyifaka ngaleso sikhathi engisuke ngimfonele ngaso makayo ungathi imali into ayifaka njalo uyifaka ngaleso sikhathi ngicela umzukulu wami yahle ingane abayazi ukuthi ingane igqokani bathi banengane angithi wena phela masithi thina siyafika lana sificalela ibhoqolo lakho losikhotheni ibhoqolweni noma ngafika la kwaphela ngingahambi nomfana wami ngingahambi nomfana wami ngangishiyile umfana wami ngazela la ngazolanda umzukulu wami mangithi ngiyafika umzukulu wami ungcolile uyambona nje usikade agcina nanokugeza kodwa uyamgeza kodwa yena ingane yami uyayigeza kodwa
ngiyayigeza ngahlala kanjani nengane ngayigeza ngahlala kanjani nengane into engayifica kumzukulu wami la ngaphandle ngeke ungamfica umntwana manje ngiyangena la leli bhoqolo lakho hleli nalo la engcolile eminyangeni lenze njani lanqaba umzukulu wami ngizolanda umzukulu wami babazane ngizolanda umzukulu wami ngizolanda umzukulu wami Mama ngibuza. Ima wesisi sicela kwehlisa umoya asifuni kube ngazi ukuthi uzolikwa sizolungisa udaba uma beze ngako nawe sicela ukuthi wehle ngezansi yabo siyacela awuchazeke baba Ngoba bhuti nginibize lana nginibizela ukuthi na yilona akayiphathi kahle ingane yami ingakho ngiyithathile. wena njengoba ufuna ukuthatha ingane lapha ukuthi uzoyiphatha kahle Uzoyiphatha kahle inesho engakanani enkulu. ingane ukuyilanda izova ukuyilanda sesizova akazayilande nakanye njengoba seyifuna izohlala kuyena Ngoba akazayilande nakanye ngiyayibona uyiphethe kahle. Uhlala nesikuqa uzohlala kanjani nengane ongakazi uhlale nayo uzohlala kanjani nengane ongakazi uhlale nayo uzohlala kanjani ufundini wena ngiyafunda. ufundani ufunda grade ba Matric. okay uzohlala kanjani ke nengane ube wenza matric ngikhona mina ngikhona ekhaya akhona nosisi bakhe ababili lo munye uyasebenza lo munye ukhona ingane nje ngahlala kahle nje ekhaya sasingeke ingane siyikhokhele ingane singayithandi ngoba ingane ayihleli kahle kodwa salandela ukuthi ingane uma wayo ubone nini ukuthi amakhelwane bayasitshela lokhu lento lo unyoko uma uhamba izinto ezihambayo lokhu thithi kufanele ngoba nawe wamqinela ingane yami ngoba incane usufuna uyiqinana namanje sifuna ukuthatha umzukulu wethu imake semkhulisi wesichazela ukuthi wena kahle kahle abazali niyakhuluma yini nabo wake wayichaza udaba lokuthi oma badinga ingane ngoba bayachaza ukuthi sebeyikhokhele ineminyaka ngangani oh ina 3 okay wena uke wabafonela ekhaya wabatshela ukuthi kufika oma bazofuna ingane bengakhani bafone angikwazi ukubafonela bengakhange benze inzalo zokukhokhela ingane okay so wena njengoba usubeza ukuthi bakhala ngani wena uthini nona bahamba ukukhuluma nabazali ekhaya hayi nami angithi wena uthi mabehamba ukukhuluma nabazali baya kubazali bashiya wena so kahle kahle iliphe kuyilona manje imake sisi manje futhi abeze abaye kubazali kodwa the time isifika la uthe wena bashiya wena la bayokhokha kubazali so kahle kahle which is which ungcono phela manje sebezile kumina ngiyeza ukuthi bathini that's why ngibakuthumela kubazali okay wena uthini ke ngesigaba uyabeza ukuthi bathini and wena uthini angithi abakaze wema ingane ikifika ekhaya cha okay ngicela ukubuza yagcina ngoDisemba lo waya mhlawumbe ehlanganisa uthi uyeza ngisazi ngicela ukubuza njengoba ingane ingazi lutho ingazi ngathini akusithi ukuthi kade ya bazohlala kanjani naye ingane abangayazi ubonqaba nengane Wena ubonqaba nengane thina ingane kade silokhu sithi lethi ingane phela bongivakashishela umzukulu uthi ma ngizomletha kanti udlala ngami kwale mali ke shothi kuyacaca ukuthi ibingaye engane uma benimfuna ngempela ngabe niyamlanda ngabuye umzukulu wami uba benimfuna ngempela ngabe ufuna imali ngikufakele ubaba benimfuna naye lo ngabe uyamnaka umntwana yena lo wena ungangibizela uma wakho ngikaze ngidlale noma wakho uwe ungangibizela uma wakho wena sicela ungamkhombi just nje khulumeni kahle kungakhonjwana yabo ukukhombisana ungahloniphani kumele sihloniphaneni senzeni izinto kahle hayi kabi mfethu la ngusisechaza ukuthi ingane mhlambe ayijwayele kangakho wayi ungajwayeli uzothatha ingane kusisi ikuvakashela ingane ukuze uyazi ingane yabo ukuze ikwazi yazi nogogo yabo ayikho into ebuhlungu njengokuthi uthatha ingane iphenduke njengomuntu odidekile ukuthi manje kwenzana inkukhu manje obaba yilapho yabo nangu kusisi yabuza ukuthi ingane njengoba niyifuna
nifuna kanjani nifuna ukuthi ivakashe noma nifuna ukuthi niyayithatha nje for good sifuna ukuyithatha for good. okay wena ke wahlawulwa mama wahlawulwa Shadile. okay Angishada Nkosi yami. Shadile nje nginqothovi yomfazi. Hlele emzini wami. okay Mina nginesifiso la somzukulu wami bakithi. Hayi kahle. kodwa ma sicela ukuthi ngiyibeke le angithi ubhuti nosisi abashadile Hayi. Kwakumadlalana nje. Okay. Hlala ingane. Watshena wena ukuthi umadlalana. Kucacile. Kucacile madlalana. Yena Madlalana. into ayitshela unyoko le. ima ke sisi ngicela ukubuza ukuthi angithi anisazwana Yebo. so manje senilwela ukuthini kukhule Umntwana. ingane and kumele kuyo yonke into eniyenzayo nilwele ukuthi ingane ingangeni kulezi zimpi zenu yabo nje mangase iqhamuke manje la ingene inifica ku kanje uyabona isithombe sokwakheka enganeni ukuthi sinjani Yebo. so manje njengoba wena ke mfethu uthi ayifuni ingane uzoyisusa kuma wayo so uzoba wena kahle izokujabulisa lento ukuthi ingane ikhule ngaphandle komzali wayo Ngoba njengoba wena ukanje noma wakho so wena uyifiseli ingane yakho lento wena onayo noma wakho angithi uma wakho yakunabukelisa namanje njengoba eqhubile ethi woza la kusizolanda ingane awufisi ukuthi ingane yakho ibe nothando lamawayo njengoba uyithatha wena hayi ngifisa. Hawu ndodana mina ngingasho nje Nkosi yami ngimxolisele usaphakanyelwe umoya. Ngiya understand Nkosi yami. Njengomama ngiyathinteka. Njengobusho ngiyathinteka nje kakhulu. Ndodakazi angilwi nawe kuphela ubuhlungu. Mangibona umzukulu wami ekhula ngalendlela. Nakumina njengoba nami ngumama angifisi ukuthi umntwana ngiphuce ngendluzulu. Ngiyafisa ukuthi umntwana nawe ube nebond naye nondodana abe nebond. Into engayifisa ngifisa ukuthi kube khona uzwana. Sibambisane ke ngomzukulu. Ngiyafisa futhi ukuthi umzukulu akhulele endaweni engingathi angisho ukuthi indawo yakho mhlawumbe ngiyayeya mntanami. Ngiyavuka ukuthi ngumama. Hayi ukuthi ngiyayeya kodwa ngiyafisa ukuthi umntwana akhulele endaweni engathi ithe ukuba nesizinda ngoba ukubone indaba yasemakhaya ukuthi ikanjani. Angisho ukuthi ngiyabheka mntanami kodwa manje sengivukelwa umunyu umzukulu wami kuyasika. Angimphuci futhi kuwena. Ngizocela uma ukuthi siyavumelana ngokuthi umntwana umzukulu wami ngimbone. Ngizocela ukuthi kungenani ke sivashisalane ke ungiboleke nami nawe futhi umthathe. kodwa uzobe hlala Ngicabanga ukuthi sizoxoxa ke lokho nabazali mhlawumbe sohlangana thina emasayidini ukuthi wara sisi ufuna ukubenze njani bahambe bayoyidingida nabazali udaba noma lungakhulunywa manje Hayi kumele bahambe kudate nabazali. okay wena anything abazali abazoyisho uzoyilandela Ezobili. Mabekhuluma nabazali ezobili. ma uyamuzwa kusisi ukuthi uthini kodwa manje into ebuhlungu abazali abazi lutho and abakaze babone ukuthi ingane ihlala kanjani umuntu ohlala nengane wena and mhlambe nabo uzothi uma uyakhuluma ngoba bazobe nabo bekhuluma ngento abangayazi understand so manje angazi ukuthi nizolungisa kanjani lento ngoba into ebalekile la ukuthi ingane ikhule kahle ikhule ithandwa ndawo zombili kungabe ukuthi uthatha ingane usufika lapha ingane uyimfunza uchef yabo ukuthi sifika lapha yasufika ubuza ingane imibuzo emingaka so dedele igaxa la ubuza ingane igaxa zembuzo yabo nawe sisingathi umuhleli nengane la ibhizinesi imkhuba nalo bhokolosho wakho you understand ayikho right leyo nto
imkhuba nje uthi uzoyenza phambi kwengane iy'ngane zamanje ayisalali ngithemba ukuthi nawe uyakwazi lokho abasalali labo ungathi umuntu ulele kanti uvale ihle elilodwa ekuvulile uthula ulalele you understand injazi lezi zamanje wema hey ngoba kunjalo ngempela Nkosi so yami. manje Hayi. wena sisi ekumele nawe ukufune ukuthi ingane yakho ikhule kahle ngiyathemba ukuthi akekho umzali ongayifiseli ingane yakho ukuthi ikhule kahle yabo manje angazi ukuthi wena isinqumo sakho sithini napa kodwa bazocela ingane kodwa before ubanike ingane nani boma angithi niyazi ukuthi usisi ngiyathemba ukuthi njengoba uhleli la kuyacaca ukuthi awusebenzi uyasebenza okay kuyacaca usisi akasebenzi ma angithi angazi ukuthi mhlawumbe uyatohoza noma hayi ngiyasebenza oh so manje kuzomela ukuthi niqale nimkhombise usisi ukuthi ingane izohlala kahle kunini mani supporta inyanga nenyanga angithi sisi bangayifaki imali ngoba usunako usufonile phela sekufana nokuthi ukubakhumbuza yabo kumele ndoda inyanga nenyanga ingane iyafakela imali uma wakho wayengekho the time ula embhedeni ayizwa phefumulela phezulu engekho uma wakho ngithi eheneke phela sekumele ke manje kuthwaleke ini itshe lakho leli owawuthi umulenza la embhedeni nocathi kuzokwenzakala sisi uyayizwa ke kumele kuqala mboma ngifike nani impela kodwa ke ngicela ukuthi kusamele kuqala nibonise usisi ukuthi ingane nizoyiphatha kahle niyibonise ngokuthi usisi nimfakele imali every month yokusupport ingane sisingana oma ngeke ngikhulume kakhulu angifuni futhi ukuthiwa ngithe kodwa ingane sisi omama befaka imali angabe ukuthi imali seniphila ngayo le ndoda yakho ayenza idingo zengane noma oma bangayithengela mhlambe-ke ukuthi bayithengele mase beletha izinto zengane wena ukuphi okuprefera imali noma bayithengele balethe imali yini ungathi abayithengele ebose bangayithengeli izinto ezizoqeda inyanga ngakho ngithi balethe imali imaka ngithi nabazali nobabili angithi nengane yahola so njengoba ihola nje iphinde futhi bazofaka imali ngapha nawe futhi kumele phela nawe angithi umzali nawe phela kumele kube khona into oyifakayo ungabe usubheka ngapha kuphela kumele uthathe imali engane enza idingo zengane ungathathi imali engane ube busy libele uyohlala lapha komaphayindani kohontshozi udloma untshontsho noma-reposta ngemali yengane kumele ukhumbule ukuthi le mali uhulumeni anika yona suke kuyimali yokuthi isupport ingane hhayi imali yokuthi idliwe yinini yabo angithi uhlala neshende la ngiyathemba ukuthi nalo liyasebenza ngithi phela kumele-ke ingane-ke ikhule kahle iphatheke kahle lento enibanga mina angiyiboni yabo ukuthi nawe sisi makuwukuthi benza kahle bayayikhipha imali inyanga nenyanga akuphoqelekile ukuthi sengaze kube ingane isina 3 manje isidla ukudla lokho okunye sekujust nje ukugcwalisa lokho nalokho yabo kodwa into ebalekile la ukuthi kukhule ingane kahle ingane mabeyicela mhlambe ngaleyo weekend mhlambe noma kuvaliwe ezikoleni baboleke ingane yabo kanjalo sekuyoba-ke kunina-ke nobabili ukuthi nilophunja kanjani uyabona ukuthi mhlambe imikade ikhona usayibona yazi uyambona ukuthi uhappy noma uyambona ukuthi uyakhuphana nawe phela umzali uyakwazi ukubona ingane yakho ukuthi
nanoma ehleli ihlala khuluma yazi lapha yana yabo bebehlulwe yini yonke leminyaka size sibe la bebehlulwe yini kwenzayo ukuthi bafake imali yini bebehlulwe size sifike la cela ke bafo nangu sisekhuluma ngicela kube wena oyikhulumelayo nangebuza usisi ukuthi yini wena ebekubambile ukuthi ningafaki imali inyanga nenyanga imali niletha ngoba nakho esefonile mhlambe waqamba bangathi ingane yakho mwasho lokwakushola ukuze phela nizoyifaka imali ingane ayikhuliswa baba ngo500 ka government angithi yakwazi lokho nawe ngithemba ukuthi awukhulu ngo500 ayini 500 yazi ngathi isiphelele emanapkenini ingane phelele tu kodwa engakusho ukuthi mina ngisebenzi vele kuba ngiyafuna ukusho imali angithi awusummithisile usisi phela sekumele uthathe responsibility yakho yokuthi wamithisa sekumele uyeke isikole uhambe uphantele ingane hayi ngingazange ukuyiseka isikole ngaqhubeka naso kodwa uma ngimchazela into ngizawufaka imali uma wayemfakela imali wayeyenzani imali nangu imaki kuhle ngoba nangu noma nangu ufanethi uyamfakela usisi imali uqinisile umfana wami wayengifonela uMakamzulu imaki esesi imaki ngicela singayilimazi lento umfana uthi uyamfakela usisi imali usisi akuze aza kufonela wena na uthi kimi uyamfakela mzwile sisi angifuni kube ngazuthi ngikhuluma amanga la nangu ukhuluma phambi kwami uthi imali imali usisi umfakela inyanga nenyanga leyo mali hayi ngasho ngithi unephuthanyana encane ngoba phela suyezwa ke mfana qhubeka banomdonsiswana wabo into yabo ngavale ngathi ake ngithule ngiyibuke njengomuntu omdala ngimbuza undodana hayi bo mfanana khamba kanjani ngomzukulu athi hayi ubona ukuthi isho ukuthi banomdonsiswana wabo lowo wobusha wabo ngithi mina hayibo phela umzukulu wami ode egcineni ngiyamdinga angifuni ukamba manje uqinisile untombazane mayethi bengayifaki inyanga nenyanga uqinisile lapho bengize ngikhunjuze uyena phela angingasafarishi usisi ngengane ngoba usisi wayengekho yedwa engane ukuthi i-decision yeni yokuthi lo akangayiyeki isikole ahamba yophandela ingane phela ngoba phela ingane emele iphandele yebo bhuti ngiyakuzwa angithi kwakuyisinqumo kwakuyi-decision yakho naye ukuthi makaqhubeke nesikole nobaba wekhaya ukuthini umfana wenu kanjani akaqhubeke nesikole ingane le yake umzukulu ingoba vele siyazi ukuthi sawageza amagceke into esiphatha kabi bese singasamtholi ukugeza amagceke kuyayondla yini mayingane umzukulu ukugeza amagceke kuyayondla yini mayingane mana ndodakazi angilwi nawe kodwa benginalokuthi umzukulu wami kuyafana ngakhokha lapho kodwa ngimtholi umzukulu wangendlela engifisa ngayo kushuthi manje ngiyabona ngabona ukuthi noma bengasho ngithi lelo phutha ngiyalivuma kodwa hayi ukuthi bengimlahlile umzukulu bengazi ukuthi ukhona kodwa masafike ngoba bengisho ukuthi bezivimbeka ngisho ukuzombona ngisho simbuke kanje umzukulu kuze kuba wena ungikhumbuzayo ngishayeke enhlizweni ngimfakele kodwa kungayifaki inyanga nenyanga ngiyakuvuma lokho yezwa nakhona ke mfakela ke imali uthini wena kusisi phela sekufana nokuthi wena ukhuluma amanga ukuthi uyafakela inyanga nenyanga uthini ke kusisi nangu phela hayi qinisile ukuthi afanye xolisa kusisi ubungazi ukuthi imali ibingafakwa inyanga nenyanga nangu sisi mtshela ngiyaxolisa akhona bengazi ukuthi imali ifaka inyanga ngiyakuma uswaka nakhuluma ke lento adifuna inkolo kodwa naye wakhona urong because uma unokumfakela imali ngifike la endlini mengibuye esikoleni ngithole i6 pack ituzo kombhede umuntu indoda yakhe lezi ubani wakutshela ukuthi makhona i6 pack la endlini thenga imali yengane yakho ngoba mina ngisoke lesikhathi bengifika lana ngisuke ngekho 6 pack kodwa uma ngisekufayile imali indawo ukubeka 6 pack uhlangana nesikhathi sokuba uma wakho efake imali hayi ukuthi akunayo imali yokuthenga 6 pack ngeke ngihlulo nje imali yokuthenga 6 pack incane ngamali yokuthenga 6 pack awusebenzi nje yabo ungasebenzi kwami akusho ukuthi akunamali akusho ukuthi akunamali ungasebenzi kwami yabo nje umuntu emphatha kabi lokhu kulwa kwabo
ikhona lokho wenza ukuthi ingane izingakwazi ukufika ekhaya ngoba namanje ngiyababona kusho ukuthi lokhu kulwa kwabo sebefake nengane phakathi ngizokucela mina ke indodakazi yami njengomuntu omdala ngumama ngiyakuzala nawe ngizocela ukuthi ungiphe ithuba lokuthi nami ngimkhulise umzukulu ke uhlukane nondodana futhi ahlukane nawe nobabini izingane zami ngoba ningilethele igazi lami elikhulayo ngizocela nje bakithi ukuthi ningibone kumzukulu asiqondise indaba ma kushuthi kahle kahle wena usuthi usisi uhlale kahle angalimali wena umuntu ebemele uqosha umtedele imahla esithandweni kodwa hayi yes wena sondela oza ngapha meqosha umtedele umuntu omdala hlale ngiyabonga kusasa kahle kahle wena ma usuthi umfana kabuyele eceleni yebo wena usale ubhekane nomzukulu angithi uyayizwa ke sesithini uma usethi ke khohlwa ngoba vele kwayisekuqaleni the time bemdecide ukuthi kumele aqhubeke nesikole angasiyeki isikole ondlingane ibona bakhetha leyo nto so njengangu ma uyasho ukuthi ucela ukuthi ubhekane naye yabo so kushuthi ke ma ukhuluma umama icela ingane izobe ivakashele bani ugogo yonke into senikhuluma nogogo seniyokhuluma naye mayiseqede umatric esesebenza yabo ayike ke makuukuthi ke mhlambe ke kushuthi khona ke leso spark esisabuye yabo phela ngengazi yabo okwenu nobabili niyazana thina sinoma kahle kahle just siyasiza ukuthi nisenze njani sizofaka ilight la phakathi kwenu nobabili ukuthi kube khona ulokhu njani uzwano hayi ukuqhekeka and futhi ningalwi ngengane makuukuthi khona ningazwani ngakho nogogo angangeni umzukulu leyo ungabe sekuthi anisazwani nogogo noma lo konta yenzile usuthi mayithi uyafona ugogo ukuthi ucela ingane masuthi ngeke ingane ize lapho yabo lapho sekukulwa ngengane uyayizwa lo uthini-ke wena-ke manje njengoba ugogo esho ukuthi ucela ukuthini ubhekane naye and usazosuka ahamba ayokhuluma nabazali bakho so kushuthi sekuyozwakala ukuthi-ke kwenzekala yini yabo okay sicela ichazeke-ke wena ukuthi uthini ma ukuthi nje ingane izobhekana nogogo hayi lo ngimcela ingane okay phela ubaba wayo ubukhumbule nalokho ubaba wayimpela kodwa angimceli ingane ukuthi ningakhuluma naye ayikho into engizokhuluma izinto zesonto noma makuukuthi khona ingane ayikho into engizokhuluma nawe ufike from the start ayikho into azoyenza nje cha phela ngithi abazali bakhe abamdecide ukuthi angayeki isikole aqhubeke nesikole bona bazothatha lo yamthwalo wengane bawubeke kubona injalo nje lento manginamanga injalo nje okay sisi uyayizwa okay so iclean lento manje iya understand wa yes okay so siyacela ke ma akukho safuna ukuphusha kusisi before time ngoba ngiyabona ukuthi engazuthi sesitholile indlela esisoya ngayo phambili ukuthi usisi mandinga ingane uzoniboleka ekuhambeni kwesikhathi sekuyobe sekudithadwa ke usuhambile okhuluma noma wakhe nokuthi ke ucela ingane ukuthi ibuye full time ibuye ize kakwena sekuyoba ke ibona ke abazokhipha i-decision ngoba nosisi uyingane ayikho into angayisho ngoba uzothi uthi hayi thatheni athi yafika ekhaya athi ayiwe mama ngoba vele ngazi ukuthi sekuvele sekuphelile sekuze nakho sekuhamba nogesi yini anokukhokelele inogesi kwakho ayibo kwenzakalani nakho ngini
Anukhokhelile yini ugesi nathi sekuhamba nogesi? Okay, hayi wesisi sesiyabonga-ke thina-ke asibe nendlela-ke sibongile-ke ukuthi sikwazi ukuthi sibonisane. Siyabonga. Okay.